Iyona ke lapha na Hollywood Bets Super League Amplified. Sibela lapha ke manje eqenjini amabili ezobhekana phezulu enhlamvini kezamehlo. Kubela lapha manje First Touch Ladies all the way from Limpopo kanti ke izobonana phela University of Johannesburg national team yena manje Andrea Mibe namhlanje bambeke lapha ke bathi akuzinze kancane kanti ke lasikhona wakhohlwa sikule venue enhle emnandi Hammersdale khona manje eMpumalanga Stadium umkama lapha manje isimo sesizulu ukuthi isikhithi kanjani sithi nje 16 degrees Celsius kanti ke umoya uthi ke lapha 16 kilometers per hour. Musima Slepe Hlongwane Sibona phela ithuba futhi phansi Khumla Mathebe ebethi kufuna ukuthola lapha sino Khumla Mathebe Hlongwane Vese wena phela nale linye ithuba futhi ay khona Faka phakathi ke nali thuba sabenzile lapha Polori ibe 1-2 tikataka uyayiveza ke lapha ngibona lapha manje Mdelwa hey nangu Mdelwa afuna ukutshontsha umdlalo eqeda kungena Dlamini phakathi apha eboxini Mdelwa Mamzobe Thuno Mzobe Polori counter attack ke la uyaliveza ngapha Fisher Janet Sabanza Masebe oh boy Sabanza ke lapha Andrea Mibe ulifaka lapha ke ufuna ngale ke manje Dlemzi Dlamini engibona phela ke manje Dlemzi Polori liyakhotsho ke lapha lifuna amakhanda Janet Fisher Maphani Mibe Polori oh Polori uyala ke lapha Makabane Polori Andrea Mibe uvela lapha kwesithathu manje